Angizwanga. Kungani ngingashadile? Ngihola malini? Lalela la ne. No, lalela la. Ngila ukuzokwelapha. Not ukwenza ama-silly interviews. Ngangiciki wena. Nganginyanyisi. Nganginyanyisi. Ho. Oh, uzophuma. Uzophuma. Angihleki nawe ne. Angihleki. Ngazi nokuthi uhlekani. Awuyiphathile i-ID. Ngapha awunayo ne-referral letter. Kodwa ufuna ngikuncede. Ngikunceda kanjani? Ha? No, awungitshele ngikunceda kanjani? Hmm? Awunale i-referral letter. Phela la isemtholampilo and sisezingeni eliphakeme. So awuzungena inoma ikanjani uzenzela umathanda. Uyayizwa leyo nto? Uthi ngikuncede kanjani? Ha? Ake sibone ukuthi umuphi umonakalo esingawu-create namhlanje ne? Angihleki nawe ne, angihleki. Ngazi nokuthi uhlekani. Ah, ulayini ongaka nkosi. Usho ukuthi mangathola o R20 kubo bonke lama patient aze la. Usho ukuthi umuntu angaphinda ahlupheke. Oh, but ngiyoceda nini? Olandelayo next. Yellow, ngiyabiza lapho elayinini. Ngiyabiza. Next thing niyobe nithi ulayini awuhambi. Ngiyabiza. Yini enye futhi ekuphethe? Lalela ne, lalela. Ngizwile i-point yokuqala ne. Ngizwile i-point yokuqala, so ungabali izinto eziningi sengathi lalela one thing at a time. Angisho uyezwa ngiyakubuza, ngilokhile ngibhala phansi. Ngisabhala phansi ngigcwalisa ifayili yakho. So ungabali izinto eziningi sengathi awuphelelanga. Sengathi awuphili kahle ngomqondo. Ngangidingi, ngangidingi. Khuluma ke. Ngithe khuluma, usungalile. Oh, perfect ke. Mafuna ungala, ungaphuma ungahamba. No, you can go. You can leave, baba. You can leave. Ukukhwehlela nje. Hawu, bizani i-ambulance, bizani umongameli, kumele sitatazele sithuke. Ayi man, yazi niyacika. Inina enibanga ilona i-queue engekho la emtholampilo, yazi? No, I'm being for real. Nibanga i-queue engekho. Ucele nini ukukhwehlela lo mkhulu? Ngiyabuza, ucele nini ukukhwehlela? Yazi kuthini? Hlalani lapho ngizonceda. Niyadina yazi nini? Ubesempompile. Ngithe kuwena uzothatha amaphilisi awu2, hayi amaphilisi awu20. Usafuna ukungiphikisa? Lobunesi angifundelanga for 1 month ne. Ngangidakelwa wena, ngangidakelwa. Phum, uthe kumina awuphuzi awubhemi. Kodwa iphunga lisho okunye. Hmm? Ngicha ithi uyithini into kanje? Iphunga liyasho, liyasho. Ay sithandwa sami, what a perfect patient. Ay, yabona wena, you're a perfect patient. Hlala lapho, ngizokunceda.